Sengivala umhla 30 June. Ngithi ngomhla ka 30 June yangizwa. Ngithe ubani? Ningizwe kahle ngithi. Ngifuna ngenze into eyodwa nje ngomhla 32 noma zibe u2. Ngomhla ka 30 akhona oyedwa engicela ukuthi aye esitolo ayolutha niyezwa. Akhona oyedwa umuntu okufika kufanele nimshaye niyezwa. Ngoba the minute nibashaya uzobuka thina kuthiwa hawu Nkosi yami iArams zenkosi ishayiwe Jesu oh shame ama South Africa ama vigilante. Uzothiwa uvele benilambile benifuna ithuba lokuthi nintshontshe. Lento esiyenzayo ukuthi abantu abahamba asilambile ngoba siyenza. Siyenza ngoba unezingane and uma izingane iqhubeka ziphile ezweni la kukhona abantu esingabazi umuntu ohlangana naye umazi noma uphuma le wabulala abantu noma udla abantu noma umdlwenguli leyo ngane yakho ngelinye ilanga yobihleli nabo bodwa wena uzobe ungasekho. Lama drugs abayifida izingane zeni njengamanje nawe ngelinye ilanga ngase kube yakhe ingane. So ngithi kunina ngomhla ka 30 asintshontshi asiluthi. Into esiyenza ngomhla ka 30 siyabatshela nje kahle uhulumeni wethu ukuthi sithi abenzeni? Anizwa? Abenze njani? Ngomhla ka 30 sithini? Hayi ngizohamba mase seninginika umfutho ogcina. Sengizohamba. Mhla ka 30 sithini? Ngishabune izingane ezu7 sithini? Ngishabune isitolo sakhe uRijanshiri la khona sithini? Ngisho ngabe sithi uhulumeni wethu umnika amaphepha awantshontshe lapha kaHome Affairs nale gebengu zakhona sithini? Sithi lelizwe elethu. Elethu ilizwe elethu. Eyethu South Africa eyethu. Amandla. Ngiyabonga.